Ngale kokuthi ke bafowethu ngize ngipholisa amaseko. Umuntu wesifazane bafowethu uyayishisa impepho. Umuntu wesifazane bafowethu akayishisi impepho. Umuntu wesifazane uyayishisa impepho akayishisi futhi. Akayishisi impepho uyayishisa futhi. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel ibizo lami ngumlekeleli kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba silona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo likholwa ngenhliziyo engathibana kancane esontweni ugxamgxama umsathe kankane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba bathi umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo mamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaduma phansi igabeni mabanga lizalo thumbu kaTshatshatsha uTshatshatsha zalo upheshe zalo umaguyane zalo uvaphi zalo unokhonjo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi usanda kusijoyina kule channel usubscribe nathi button elibovu lithi chafa uphinde futhi ushayine notification button ukuze njalo uma sifaka imfanekiso eqoshiwe bese ukwazi na ukuthi ubone ngaleso sikhathi ukuthi ngempela khona into esesiyifakile ngoba izihloko esikhuluma ngazo zihlala zinohlonze ngaso sonke isikhathi. Ungakhohlwa futhi ukuzitholela incwadi zempunga yesintu nazi izihloko amava ahlabahlosile sithini isintu nencwadi yami entsha sha esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe kusukela ngesonto elizayo izobe sitholakala ezitolo. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthi sikhulume mayelana nempepho sisaqhubeka nje nempepho ngoba abantu banembuzo eminingi abayibuzayo. Namuhla ke bafowethu ngifuna sibheke ukuthi umuntu wesifazane uyayishisa yini impepho. Ngitholile imibuzo eminingi la abantu bebuza khona ukuthi umuntu wesifazane impunga yesintu ngabe uyayishisa yini impepho. Njengempunga yesintu ke bafowethu ngihlala ngaso sonke isikhathi izinto ngizichaza ngokwesintu ukuthi isintu sethu sithini. Yebo abantu bayaba nemibono eminingi eyahlukene abayikhulumayo kodwa mina ngibuka ngokwesintu ukuthi isintu sethu sithini. Uzokhumbula ukuthi inhloso nqangi yethu yale channel sike sibuke endulo ngamehlo omqondo ukuthi okhokho bethu babehamba kuphi. Bese siqhathanisa nezinto esizenza kule nkathi yanamuhla ukuthi indlela esihamba kuyo ngabe iyona nehamba okhokho bethu. Ngale kokuthi ke bafowethu ngize ngipholisa amaseko. Umuntu wesifazane bafowethu uyayishisa impepho. Umuntu wesifazane bafowethu akayishisi impepho. Umuntu wesifazane uyayishisa impepho akayishisi futhi. Akayishisi impepho uyayishisa futhi. Omunye umuntu uzodideka ukuthi impunga yesintu uthini manje uma ukhuluma kanje. Uzokhumbula ukuthi okokuqala nje kukhona umuntu wesifazane othola ukuthi unesiphiwo sabantu abadala. Usebenza umsebenzi wabantu abadala bese abe nesigodlo. Lowo muntu wesifazane esigodlweni sakhe uyakwazi ukuthi ayishise impepho. Manje nangeke ke thina sathi umuntu wesifazane impepho akayishisi bese sifaka ungqi. Ekubeni sibe sazi kahle ukuthi ziba khona izimo la ezigcine sezimphoqa umuntu wesifazane ukuthi ashise impepho. Umuntu wesifazane akayishisa impepho. Uma eganile phakathi komuzi indoda ikhona idla amabele. Uzokhumbula ukuthi impepho phakathi komuzi into yamnumzane wekhaya, into yendoda yekhaya. Ngakho umuntu wesifazane angeke akwazi ukuthi ashise impepho indoda ikhona. Impepho into yendoda. Asiphinde siqhubeke futhi. Omunye umuntu uzothi nakuke impunga yesintu indoda isishonile. Kwenziwa njani esimene esifana naleso? Kufanele yini ukuthi umama ayishise impepho? Uzokhumbula ukuthi okokuqala ubaba unabo abafowabo. Ubaba mhlawumbe unayo futhi inkosana yakhe. Ubaba ngenkathi enenkosana enesaphile esadla amabele kuke kufanele ukuthi ayisondeze inkosana yakhe ayikhombise ukuthi mfanami nayi indlela ekhanjwa kuyona. Enzele ukuthi mzukwane esuka okanye mzukwane sandulela kweliphakade kwelamathongo. Ikwazi inkosana yakho ukuthi iqhubeke. Umuntu ohlala esigqikini sikayise inkosana. Akubi umama oqhakele esigqikini sabani sendoda yakhe. Kodwa inkosana iyona ikwazi ukuthi iphathe ihlangu umuyise seyakotshalwa njenganenkosi yasekhaya. Kanjalo ke nempepho nomkhonto. Inkosana iyona kusuke kufanele ukuthi ingenelele kube iyona ezobamba impepho. Kodwa ke kuke kuhluke futhi ngokwemizi.
ukuthi leyo mndeni yona mayihlala phansi ibonisana kanjani, ngoba ukuthola ukuthi uzothi ubaba mhlambe sedlulile bese imndeni ke mhlambe kuyahlangana kahle uxoxe ubonisane okuwukuthi ubani osezobamba intamo. Uzokhumbula ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ingane leyo yokuqala eyinkosana uthola ukuthi yona ngeke iziganwe kanti sekukhona omunye oseganiwe. Umuntu nomuntu phela bafowethu uma kuwukuthi wena ukakagana kukhona oseganiwe, asikakuhlonizile ukubafowethu ukuthi ngokwesigaba usuke sengaphezulu kwakho loseganiwe, ngoba wena uma ufika usondele emsamo empepheni amathonga kubona njenganomfana. Kukhona izinto wena ongeke ukwazi ukuthi uzenze ngokwasethongweni ngoba umfana, khona inkulumo ongeke ukwazi ukuyidlulisa emathongweni ngoba wena usawumfana, kodwa lo seganiwe useke sigabeni namanje sokuthi yena useyindoda. Yingakho ke eminye imindeni igcina ihlale phansi ukuze ikwazi ukuthi ibonisane kahle ukuthi Impepho ubani umuntu ozengamela. Kodwa isihloko sethu sanamuhla sike kutheni umuntu wesifazane uyayishisa yini impepho. Umuntu wesifazane bafeni njengabeshilo sathi akayishisi impepho uyayishisa futhi. Uzokhumbula futhi ukuthi umuntu wesifazane uya ensukwini zakhe, ngenkathi ensukwini zakhe umuntu wesifazane usuke engahlambulukile. Usuke lapho kufanele ukuthi angathinti lutho, angangena esibayeni ngoba vele umuntu wesifazane akangena esibayeni. Kanjalo nasemsamuke angeke akwazi ukuthi asondele ngoba usuke sekensukwini zakhe. Yingakho futhi ngokwesintu sethu uthola ukuthi umuntu wesifazane akagonyazwa ukuthi angene esibayeni, akagonyazwa futhi ukuthi ashise impepho, ngesizathu sokuthi umuntu ohlala ahlambuluke bese kuphuma ukungcola okugcine naye sekumngcolisa lokho kungcola okumenza ukuthi ke angakwazi ukuthi asondele empepheni. Uzokhumbula ukuthi sike sakhuluma ngezinto eziyimthetho la ukuthi usondela mawunjani empepheni awusondeli mawunjani. Izona ke izinto lezi ezenza ukuthi umuntu wesifazane silibeke ukuthi akayishisi impepho. Abantu abaningi bagcine beze sebefaka ungqi ukuthi umuntu wesifazane akayishisi impepho. Kusuke kukhulunyelwa ngaphansi kwalezo zimo. Kodwa namuhla la kwimpunga yesintu TV siyabatshela abantu ukuthi umuntu wesifazane akayishisi impepho, umuntu wesifazane ayishisa impepho. Sikubekile ke futhi ukuthi umuntu wesifazane kuyenzeka embathwe yithongo asebenza umsebenzi walo, lowo muntu usuke ezoyishisa vele impepho esigodlweni sakhe. Uzokwazi ukuthi ayishise ngoba vele wenza umsebenzi awuthunyiwe, uthola ukuthi uthunywa amakhehla. Kodwa phakathi komuzi wakubo angeke aba negunya lokuthi yena impepho ayishisa. Omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi naku kwempunga yesintu sekubhujiwe, ayikho inkosana, akukho umuntu, akukho ngisho abantu bemndeni, kodwa abantu abasibongofana asibethembi ngoba abantu sebeyaganga. Umuntu wesifazane ke bafowethu uphinde futhi ayishise impepho. Sesikhuluma manje ngomuntu wesifazane ongeve ukuthi usebenza umsebenzi abantu abadala. Uma engasayi ensukwini zakhe, lo muntu wesifazane uyakwazi ukuthi impepho ayishise, njenganogogo omdala phakathi komuzi nomama omdala phakathi komuzi. Uyakwazi ukuthi impepho ayishise asondele emsamo. Uma ezoyishisa impepho ezosondela emsamo, kuba khona indlela ekwenziwa ngayo. Ikifikishiswe uke nje agqoke kahle, ahlonipheke, bese ayishise bese athi ukuqhela, ahlale phansi azithobe, bese uyakwazi ukuthi akhulume. Bengafisike bafethu ukuthi ngibe mude kakhulu, kodwa inkulumo ebengifisa ukuyibeka ile yokuthi umuntu wesifazane bafethu uyayishisa impepho, akayishisi futhi impepho. Yingakho ke futhi ke sesichazile ukuthi akayishisi makunjani, uyishisa makunjani. Ngeke kuvele kwasuka intombazane encane igijima emsamo bese ithi yoshisa impepho. Ngeke kuvele kwasuka umakoti wasekhaya avela agijima emsamo athi yoshisa impepho. Akwenzeki kanjalo. Kodwa isalukwazi esidala nomama omdala waphakathi komuzi kuba khona vele izimo othola ukuthi ziyaphoqa ukuthi bakwenze lokho. Yingakho ke njengempunga yesintu ngithe umuntu wesifazane uyayishisa impepho, umuntu wesifazane akayishisa impepho. Ingoba bengazi ukuthi ziba khona izimo la zimphoqa khona ukuthi ayishise, kuphinde futhi zibe khona izimo la ephoqeka khona ukuthi impepho akayishisi. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi niubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Siyacela futhi ukuthi niudlulisele nakwabanye ngoba nakubona uyokwazi ukuthi ube usizo olukhulu kakhulu. Siyacela futhi ukuthi ke ungagcini ngokubuka, subscribe la, uthanda umfanekiso oqoshiwe, udlulisele kwabanye. Bese nizitholele incwadi zempunga yesintu. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg.
uma kuthi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngeposi. Lesi isintu sethu nempunga yesintu. Ake sithi ke nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwakhe. Wafika inyoni yahlala phezu kwakhe.